Kubingelela mbukeli ngiphinda ngomukelo kwesimanje sekulethala zona indaba eyifika ngaso ke isikhathi uG5 ongumlandeli ke womculo kaMaskandi ongahlukanisile ke olandela bonke ke umculi kaMaskandi useveze ukuthi ke lo mcimbi ke weMother of All osusike wona ke umsindo usuyiveze njengomcimbi ongekho professional njengoba ke kubonakala ke abanye bawo ke abahleli ke bawo ke lo mcimbi edlala ke ingoma zomunye ke umculi ke okhona kodwa kuyona ke competition okanye ke yona ke le top 40 ke ephumile kuona ke lo mcimbi weMother of All. Ngabe kuthini ke mbukeli ke okwakho uPaula mayelana ke nalo ke lo daba lakhe ke uG5 lokuthi ke ebone lo mcimbi sengathi ke awukho ke professional mbukeli. Awuye lapha na ke ezethu i-comment section sizwe uvo lakho ukuthi ngabe ke uprofessional lo mcimbi noma ke ngabe ke awukho ezingeni ke lokuthi ke ube professional na. Siyabonga. Hayi sona isidingo sokuthi ungathi mawenza icompetition bese ubonakala futhi usudlala omunye wabaculi wenza ivideo oluku live udlala omunye wabaculi abakuyi competition lena bese uyijethi kuzovela kuthuleke kanjalo especially mawusuke wazi ukuthi umculi uyena nobani ngoba ngeke leya competition kuyaziwa nje ukuthi lena khunja iphakathi kabani nobani yabo kuyaziwa ukuthi le quantum liphakathi kabani nobani. Why namhlanje ke lo wakulonyaka le Mother of All yakulonyaka isusa umsindo uyisusiswa yini shuthi kunento engekho eyenziwe lapha awumkhoshosho kunento omkhoshosho lapha okuphezukwayo kwatatazelwa kangaka ama artists azwakala wonke setha yenyula lento ayikaze yenzeke ngonyaka ophelile ayenzekanga ngonyaka ophelile ngoba vese kwakwaziwa ukuthi ena libheke straight le kugatsheni nakhona ngokuthini kwakuvunywa umsebenzi wakhe ukuthi ena usebenza kakhulu kulezi insuku yabo manje why engiyibuza khona why lapha kugcina sengathi sekuyaliwa manje kudonswana ngezihluthu kusuka nje umsindo nje ngendaba no mina mawuzoqhamuka ukuthi hayi uG5 kwasha kwacima kwakanje hey umbono wami mina nginombono wami ngihleze nginembono yami mbono wami nina makunokuthi nikhuluma kanje ngalendlela enikhuluma ngayo nangendlela osekwenzeka ngayo ngathi sekunyakanyakazwa ngayo kukhomba ukuthi lo mbono uyiwo ya kukhomba ukuthi lo mbono ngibona into nane niyibonayo ebeningazi ukuthi nizoyixoxa kanjani mina ngayixoxa ke ngoba mina mangiyiphathele ifoni yami ngiyikhulumela noma ngayini ya mangiphethe nje ifoni yami ngaqesha idatha lami lana ngiyikhulumela noma ngayini la eSouth Africa siphila esikhathini senkululeko akekho umuntu ovinjelwe ukuthi ayixoxele mayezwa ukuthi akakhuluma wonke umuntu unombono lapha eSouth Africa ya unombono wonke umuntu lapha eSouth Africa why benyula manje phela masingakhuluma iqiniso abaculi abafakwe lapha na kuyiMother of All ayingathi bangaphezulu iTop 10 leyana kodwa manje ilaba babili okuyibona ungathi kunyakazizwe kubona ibona ungathi sekulethe siyenza ungathi ngalabafana bobabili uMenzi noLimit yabo why lento isusa umsindo ngoba phela ayikhulumisi makunokuthi bekuya ngengoma ukuthi ingoma ikanjani nanamavoti njengoba besho abanye ukuthi hayi ayihlale kakhulu lapha evotini yabo why manje yini kunyakazizwe linyakaziswa yini babodwa akabathi bayaqhathwa no ngeke uzuqhatha abantu abanengqondo badala kabi labafana awukwazi ukuqhatha umuntu ohamba estudio eyokhipha isaka lemali efike eshaya ingoma lapha bese uyamqhatha nje wena ngombono wakho umbono wakwaqhatha bani umbono mawubheda umbono mawubheda uyashalazela uvela uyekwe nje umbono mawubheda kodwa umbono mawuthe uyaqhamuka kwaqhamuka kwaba umbono ongathi weyilento lenebonakalayo kuyaqala ke lapho kube ngathi kuxoveka izwe nakhona kodwa lingeke lize lixove umculo uyafana nebhola ngeke uzwe abalandeli beChiefs nePirate sekuthiwa sebeyohlangana ndawana thize sekuyaliwa kusazwana lokhu kwangempela lutho cha singaxabana nje lapha masikhomenta noma
yabona siphikisana lawo ma debate hayi ukuthi isingazifika ekutheni akusazwana lokwangempela kusangenelwana phela okokuqala siholi yabo okokuqala siholi sishayela nje imbono yethu hayi ngani ngoba siholana yabo kodwa nje hayi lo mcimbi lona hayi khona ukushayisa amakhala la khona ukushayisa amakhala la ngiyayibuka nje ilady sawu seyifaka yona ethi hayi hey thina abenzi bezinto nina bogela akudliwa wona ushwama lana nereboast akudliwa wona ushwama lana nereboast